Umbuzo usamile kubalandeli bakaMaskandi ngamaqhawe abo ayintandokazi amabili uKhuzani Dlamlenze umfokampongose noMthandeni igcoma elisha umfoka Manqele. Uthi umbuzo ngaze ubani ozophuca uKhuzani Dlamlenze umfokampongose isicoco sika 100,000 okuyena ogcine eswina lapha kwi-competition noma komncintiswano obhekwe ngabomvu esibheke kona njengamanje, njengoba impangi yakhe ebesingabeka kuyona amathemba ukuthi iyona engase imphuce isicoco uKhuzani uMthandeni igcweme elisha umfoka Manqele ingekho kwi-competition. Pho ubani-ke osezophuca uKhuzani isicoco sika 100,000? Lo mbuzo ubheke kuba landeli bakaMaskandi. uKhuzani nje ezephucwa uzobe ngayilweli ngani yena? Impendulo ikhona khona la izophuma kimi, kodwa ukuthi ubani ozophuca uKhuzani isicoco kuzophuma kunina balandili. Ngicela ukuqala nginibingelele bese ngiphinde nginamkela kuphinda kuphi lapho osibamba kuyo khona. Kuyona le video siza kuwe ngayo nje manje dosibamba lapha kwi-channel kaZolonke Sigado kwenzeka Media Protection channel ihamba phambili kulethele nezindaba zikaMaskandi ezihamba phambili nezishisana. Namhlanje kunjalo njoba sibhalile lapha esihlokweni, cha asikushayashayi injalo ke indaba sikhuluma ngawo umncintiswano obhekwe ngamehla abomvu ophethe ushintsho olukhulu oshiya ukudideka okuningi kubalandeli bakaMaskandi nemibuzo eminingi engaphendulekile. Engicela ukuthi konke lokho kube into esikhuluma khona lapha kuyona le video siza ngakuye ngayo kwi-comment section. Mangabe kunombono ofisa ukubeka, sicela ucindeze subscribe mekuthi uyazithanda izindaba zikaMaskandi. Ikhuphuka nezakho yakunonyaka ehlelo umhleli wemcimbi ungelo umfoka V ezobe ngomhla ka4 May. Kuwona lo nyaka kunenguquko eziningi ezikhona uma siqhathanisa nekhuphuka nezakho yonyaka odlule. Okokuqala nje ukuthi kulokhu abaculi esinabo laphana kuloluhla lwekhuphuka nezakho ezobe benandisa iningi labo basha, kanti futhi okuyibona abalelwa isicoco sa 100,000 abaculi labo abasha, abanye babo abangakazi bangenela kulo mncintiswano ukuthi bavotelwe nabo, kodwa lokho bazobe bevotelwa. Kanti ke futhi okuyena ophethe isicoco uKhuzani Dlamlenze umfokampongose cha uboshwe amanqina nezandla ukuthi akwazi ukuthi asivikele isicoco sakhe. Lokho kusho ukuthi abalandeli bakhe ngeke bakwazi ukuthi bamvotele ukuze asigcine isicoco sika 100,000. Imbangi yakhe uMthandeni igcomelesha umfoka Manqele naye futhi uboshwe amanqina nezandla eboshwa uyena umhlelo womcimbi akekho kwi-competition. Abalandeli bakhe ngeke bakwazi ukuthi bamvotele ukuze alande isicoco. Ingakho bese ngishilo ukuthi cha nembangi yakhe besingabeka kuyona amathemba ayinayo ama-chance njengamanje ukuthi isilande isicoco uKhuzani, kodwa sekumele kube omunye uMaskandi ozophuca uKhuzani isicoco. Nakanjani isicoco nokona siyahamba kuKhuzani. Isizathu kusebenza ukuthi lamadoda amabili angabi khona kwi-competition ebhekwe ngabomvu ingoba umhlelo womcimbi uthi cha umuntu kwi-competition ngonyaka odlule owayelapha kunombolo 1, nombolo 2, nombolo 3 akazoba khona kule competition njengamanje. So siselapho nje ukuthi ubani phozolanda isicoco. Umbuzo omunye okhona uthi wena ke Mthandi kaMthandeni ngigcomelisha umfoka Manqele nawe Mthandi kaKhuzani Dlamlenze umfokampongose, uma ke sekunje kuye kwenziwe njani ayikhulunywe le ndaba kusemanje, wena elakhe uyivoti ufuna ukuluphonsa kubani na? Kungenzeka ke ukube awukakazi ukuthi obani abavotelwayo laphana kubona abazobe beqhudelana kumkombelo ka 100,000. Ngiyacela ukuthi uthamele ivideo kamhlelo womcimbi lapho khona announcer i-top 10 noma ngaphezulu yalabo kuyibona esobe sibavotela. Nawe ke uyobusute umela ilelo qhawe elilodwa ufisa ukuthi kube yilona ozolivotela. Usitshele nje ukuthi uzobuvotelwa ba. Sicela nje ukuthi ivoti lakho silazi. Azi ukuthi uKhuzani noma uMthandeni akekho, ingakho sithi sicela ukuthi usitshele kwi-comment section ukuthi ngabe wena ufuna uvotela ba. Ivideo ke yabantu okuyibona abakhona lapho kwi-competition sicela ukuthi sikuvisele yona nomhlelo womcimbi uzochaza into esichazile ukuthi uKhuzani noMthandeni kungani bengekho kwi-competition. Thokozela nansi ivideo into enjalo bafethu, right? Ku group A, u group B siyaqala ukuba nawo kulonyaka.
it's amajita ashaya ingoma sakhula bese kuthi group B sinabantu asebeke bangena sinabantu futhi ku group A sorry not group B sinabantu ku group A ukuthi bebe khona ngonyaka odlule esingeke sibezwe kodwa kulonyaka right ngesizathu sokuthi sazivumelene ngokuthi abantu abaphume ekugcineni last year abezukubuya kulonyaka uma bengabuyi kulonyaka futhi abehleli ngezansi because ngezansi kumele ngene abantu abasha now this year it's the same thing abantu abawu3 kulonyaka abantu abawu3 abazophuma ekugcineni ku group A ngeke sibe nabo kwi competition elandelayo yabo kuzonyuka abawu3 ku group B bephezulu laba behle phezulu ngeke behlele ezansi ku group B because group B kumele ngene abanye abantu abazobe beqala ukungena yabo so uma udliwe phezulu then uzothatha i-break for unyaka we1 kuyima ukwazi ukubuya right asi-announce ke ugroup A wethu ugroup A wethu mangabe usavideo njengamanje ugroup A wethu 1 ningilalelisise kahle ke bafethu ukuze ningenza ungishaya ama-artists esinawo avotelwayo azoba nama-thikithi abhalwe ngamagama awo ku-group A amageza amahle aholwa ngumfana wendidana Siphi 2 amavukela mbuso aholwa i-command board right 3 uthwasa lekhansela 4 ubahube ngisho kahle 5 umphile umphile uSminoff uSminoff number 5 uSminoff number 5 6 sinosicibi inkosi yamagcokama 6 sinenkosi yamagcokama 7 sinobona benza umdumazi 8 sinonjoko sibe nosikweleti abasemzimkhulu ushoti sibe nogatsheni umalume webhodlela sibe nomacekeceke sibe nomacekeceke sibe nojiva sibe nomzukulu sibe nezichalaha ugroup A wethu lowo ngiyawuphinda sengoqala ezansi sinezichalaha sinomzukulu sinojiva sinomacekeceke sinosikweletu sinonjoko sinomdumazi sinenkosi yamagcokama sinosminofu sinobahube sinethwasa lekhansela sinamavikela mbuso sinamageza amahle iyona ke igroup lena ka group A okuyona evotelayo ecompetayo for 100,000 so wena ke mbukelo sikhathi kwenzeka iminta production siyathemba ukuthi usulitholile iqhawe okwelona ozolivotela ngoba wona lo mcimbi kumele suxhase ukuthi umthandeni akekho nomkhuzana akekho okubona mhlawumbe ubalandelayo ungakhetha kulabo abakhona njengamanje ngeke kube kulabo acula akekho umozwa kangcono kulaba okubona abakhona le competition ka 100,000 wena ke ngabe imuphi umculo othi ungamvotela kulaba abakhona okuyena othi ufisa ukuxoxuzana isicoco sika 100,000 mbukeli boss kade kwenzeka media production sicela uqinisekise ukuthi subscriber ulike ivideo okuyicomment ke kumbono wakho ukuthi ngabe uthini na usithola lapha e-comment section sikuphendule mangabe mhlawumbe udinga impendulo kuthini okunye nokunye uyokuthola kuyona le channel kuma video alandelayo sibonge ukuthi uhlale naso kwaze kufika lesi sikhathi siphinde sihlangane kuma video alandelayo sasisho njalo na last year sathi number 1 no number 2 bazokhuphukela ku group A yabo so ningixolele noma ngasakhumbula ukuthi ubani waba number 1 part kwabo bobabili but number 1 no number 2 khumbula kahle ukuthi kwakusikweletu noma